dreaming, just dreaming. Good morning. Uyaphila Ndume? Morning angels here. Good morning Mehlo. Unjani? Morning Vanille. Ngiyaphila nam ku-Wednesday. Kade benijula ibhabhalazi iphelile. Ngiyabonga sisi. Thank you Mehlo. Mehlo, I don't know nomuntu ntombazana noma umfana, but thank you. Morning Shishi. Uthini? Hello, can I be your boyfriend? Tell me what your age preference. Shoot umncane ke nje ububuza nama age preference. Unjani Nkosinathi uyaphila? Oh yego, sweetheart. Ngizokukhonzela ufanele ngiyabonga. Ngiyabonga. Morning Thando. Kumanje ngisancenga ukufaka ukudla. Buphuzo kunjani? Hey guys. Hi Ayanda, hi Ozzy. Thank you Mandlovu, ngiyabonga. Morning. Morning Yanza. Hi Z, Soweto. Ngiyabonga Mshuka Ngubu. Ichaza ukuthini igama lakho? Ngiyakuthanda nami mama wengane eziningi. You remind me that I'm perfect man and I'll never forget that. Mwah. Sissy. Uma wengane eziningi uyaphila. Ngiphethwe ikhanda engivuke nalo. I don't know why. Hi, how are you, Sfiso? Uyaphila? I love you too, Spay. Wazamuhla. Are you going to work? I just got to work. So, ngisahleli emotweni. Yeah, sengizokwehla kodwa. Bengifuna unibingelela nje. Andile wakithi. Andile. Andile yazi asinaza. We're not a big family kaXaba mfethu. Mhlawumbe nje sihlobene. Ngeke monting mthwalo me abengcono. Bayagula Wesley badansile abantu igumbi negumbi leThekwini lapho bayaxolisa baye kuma owabo kuthiwa bayi lapho. Hey guys, ngingashona mase kuthiwa khona umuntu ongiphathayo ngimdala kanje. Morning Keke, how you mommy? Ngingashona. Yo. Wesley awekho ama-learnership aphuma emsebenzini wakho. Ngabe ngiqamba amanga gogo ngawe. This is a private company. Uyazi-ke nawe. It is a very small company. We hardly even usiqasha. Not unless kukhona oresignile wavelisa. Nakhona njengoba uyazi nje eSouth ukuthi imisebenzi ayikho. So kurare nje. But we are a very small, intimate company. Ngiyaxolisa bandla.
ubaba wami wakaMashu, maybe my baby sis. Ubaba kwaMashu, my dad, ukuthi-ke phela ubaba wayena owakaXabo kaMpela. But nobaba wami wakaMashu. Kodwa yena ikomalume bakhe kaSibisi. So, but thina sidabuka eMthwalume. Hi Sneha, how are you? Love you sithandwa sami, usebenze kahle. Ngiyakuthanda nami mami. Nawe ube nosuku oluhle. Siba uma old job back. Kanti Sinenhlanhla wena wawuyekelani? Did you get retrenched? Yaphela. Sengamane ngigule isonto lonke sis, but lutho ukuxolisa ukucela nje soze mntaka. Thank you Luyanda, ngiyabonga for the roses. Ngempela ha. Umuntu uyayibonela not phela kodwa khona Sliam happy. Hi Francis, unjani? Khona abantu abadinga ukulawula ubona ukuthi hayi lo ngathi wenza kakhulu akayicabangeli. Ungathi ikhaya li right, uyithekile igrosa nje everything ama responsibility wakho wenze bese mina ngizoshayela umthetho futhi thiwa hayibo ngeke. No. Kumnandi ukuphathwa yesa abo when it's easily uyakwazi ukusubmita kumuntu naye okuphethe kahle, but not hayi ukuthi utshelwe ngenkani. Yena akabe yilida and then kuzoba lula for umuntu wesifazane ukuthi athi ngeke ubaby ngeke ayithande lento angiyilapho. Hayi sibonga manje laba bafune bafike basiphathe kabi. Angifuni ukuba ngathi nama ngikho basiphathe kabi and then bese befuna futhi ukusilawula. How do you do that? Fana nengane engakhulanga with ubaba. Uke kubona restless kanjani mase uzocabanga ukuthi you gonna be part of impilo yasindala. Hi user unjani? So nje musani ukuvuma abafana abadlale ngayo. Sijado unjani? Cha senigive phela amadoda nje ayaphathana. Yes, angivumi anginqabi nokwanda ukuthi yakuphatha, but akakuphathe wena ofana kuzenzekalele kuwena uvumela umthetho wakhe because ukuphatha kwakhe yena kuhle. Hayi umuntu uyachitha awumthole efonini nje bese ezophinda ezokulawula. Hayi phela ayilawulana ngithi nje asikho. You can't want umuntu aqoqeke kodwa wena ungaqoqeke. Thank you. Umuntu ashayela ingane yakho umthetho Nkosi yami ngempela. Mina ngishiya wena ngilapho. Sisiphushe kanjani long time my heart smiled when I see you greet. When I see you and greet Ncane I will do. Thank you Captain ngiyabonga. Mina ngithanda wena akuhle we. Hayi ngeke. Exactly, lead me, I will submit. That's not exactly Angel. At least you understand. Sandra Sam, good morning. Good morning. How do I say your name? It's Kikini or Gigini? Ngiyaphila kodwa sithando. Ulimele sengathi. Can I tell you something? Abantu, people, so much. Can I tell you something? People think, mina ngagoa, ngaphola, ngipholile. It's just that ama-boundaries ami ngiyawazi manje. Ayi ngihlalele le mjolo, le bhedayo, just for the sake of ukuthi ngiyajola, ngibone ukuthi sichithelana isikhathi. Mina ngiyaghosta ngikuthanda. Ngiphume kuwena. Ngighoste ibhadi. Angilimele ngalimala ngaphola. Ngiright kabi ukuthi nje amadoda afana wazi bona ama-boundaries abave bewasetha. Inkinga once ingakho ngithi kwakungcono ukujula kuqala umuntu esayisithithi yabona nje ukuthi uyamthanda ukholo. Elokhuza amagama akhe ahambe nama-actions manje. Uthi hi nami ngizothi hi. Decide ukuthi sijola mekuthanda wena, I'll do the same. Umfana musumfaka la.
So uyamfonela-ke wena ekuseni lapho yena akakwenzi lokho. We angilimele Somahash. You got that wrong. Ngi-right kabi ngiyabonga Nonhlanhla. Ijike ukushaya exactly. Ungashawa nakini. True sis ngakubona e-rooftop kodwa sakhile. Wangibingelela kodwa. Suke wagileka. Hayibo mina ngagileka kaningi futhi online. I think lento it goes with age also. So mensa between 20s and 30s lapho nisazogileka nje and indlela ofunda ngayo nawe ukuthi ufike kule stage engisona ukuthi uzobe strong. Ukugileka awu mina wonke angikholwa ukuthi thank you mama. Mina wonke angikholwa ukuthi cause i-personality yami ngiyayazi ukuthi ngathi ngumuntu ophansi obekezelayo. Hayi ngahluleka. Ngahluleka. Ngahluleka ngathi nje ngiyabuya ekhaya Mabizo. Ngiyabonga Mabizo uyaphila. Hello Nsika. I'm trying to keep up. Futhi wona amaphoyisa anomthetho Jesu. I've never dated iphoyisa yazi. No Njinji no Gigini. Okay gogo. You deserve ukuba umfazi womuntu. Yes, and I know nami ngiyabonga Ndoni bani. Ngiyabonga kakhulu. I know nami I deserve to be someone's wife, but there's no husbands. Morning Marcia. Yimina lo weslingi ibonile rooftop njalo. Nini, I think Saturday, yes. Isekhaya lami lelo. Hi Mabizo uyaphila Posh. Sinothile uyaphila. Sakhuluma usuhamba. Ngangiyimanzi ngizokubheka. Ngangidakiwe but I'm sure ngingakukhumbula phela. Sakhile Mthembu. Baningi abantu so yeah. A man is meant to love and submit accordingly to exactly nomthandazo. Lawa manje afuna ukulawula kwenza ingane zakho. Ngeke nje. Mina uNkulunkulu akukhulise sile ngiyabonga mzamo. Hi Sandra Weza, thank you. Masonti uyaphila. Slingeke uyosokhama Ashagwanda. Ashaganda myself. Ashaganda myself. Cela ukuzithathela wena mama. Abo Wonderboy labantu abanje. Ufuna ukubuka abantu la uthi cela ungithatha. Mase kufanele wenze the action of leading kuyakuhlula. So njani. Shuthi nje othi ngizokubheka kuzoyibheka iprofile yakho yeza isakhile bengiphuma lana. But it was nice meeting you. Vele ke mina Mary. I love people. Thank you Lolu. Pleasure Smahesley umalume wami akaganiwe singakujabulela ukuba nomalumekazi onjengawo. Umalume wakhe indaba engaganile mhlawumbe nje Mashenke naye uhlukumeza abanye. Unjani umalume? Why umalume engenayo umalumekazi? Wazwa straight sisi thank you. Yabonga. So nje it's not that angithanda ukushada noma ngithanda ukujola, but mesingekho isidingo if I don't see it I don't see it. Kade ngiyobheka uDume nomfazi thina sidinga usipari wangempela. Bese sicela ngizokhumbula phela ubizwe ngeHotman. So yeah. It's not that umjolo noma umgana nguthandi but asikho isidingo. Asikho isidingo. Ngiyabonga lihle asikho isidingo. Pause uthi awujoli seriously. Angijoli. Angijoli. Mnandi ungajoli. Abongajoli vuka. Yes ukutshela nawe namngani wami. Nayi ntombi yami la. Kodwa naye ngishiyile kwi-oyaye eGoli yabo ngijola nawe.
Ngitshola nawe. Ngingajoli guys, ngingajoli. Mesingekho isidingo. Abangenza ngalutho etheni, but ukuyibona nje ubana sesoqamba amanga wena. Ngiqa indaba uthi ngiqamba amanga. Ngiyabonga mankosi. Sawubona. Yes, Liwa Sekhaya, I love you so much. Nonkosi. Awudadewethu. Unjani Nonkosi? Abafana usijoyine Savannah exactly. Ubuhle, thank you, promise. Hello Z. Hayibo umuntu omuhle kanjani Jolo uyaqala sibaningi-ke mfana. Mfana amantombazane aseThekwini nje 90% awajoli kodwa ababani awuvumi indaba ningiphikisa. Why? Thank you sisi. Ngiyabonga sisi wami. Why ningiphikisa? Sawubona. Ngazenza uChuck Norris ngayeka umjolo kwimanje umzimba ufuna umkhuba. Phela wena kusho ukuthi bongajoli mfana ungawutholi umkhuba. Awu wenze njani manje? Hello ngimi esihle kanjani? Yazi Shem, I love you. Ngithanda nomoya wakho ngibona. Ngabona emhlanga ngesaba ukubulisa uhleni uChumba Housely. Amabizo ngaze wangibona kephi nini? Uhlala kuphi nethi ngihlale West. Awazi nanti West engalahlani. Ngihlala ematendini ngaphi ihlala ungajoli uzikhosela ingane zakhe exactly. Waze waglow up babe wami ngiyabuya namhlanje. Ubuya namhlanje, are you taking a plane noma uzothatha ibhasi? Uzobuya nini? Awubuye vele. Kade ngisho nje ngithi ngokuthi nje etshwe kancane wesiphesihle awusangifoneli. Abona umfana nje usibara ngisamcela umtshele. Sesibanga wena ke manje. I love you too sisi. Uyaphila. Anginalutho nondunga Joe, love you Ora. Why basiphikisa mesithi asijoli ukuthi wena Phosha uyathembisa. Ngiyathembisa ngiyazi ngiyathembisa. Ngiyathembisa. Ngiyathembisa nje but hayi kade wenza kanjani umkhuba sithi mbuzi ibhasi ibhaliwe kodwa guys it's very sad ngempela ukuthi nje abafana it's either nabo basebefuna le social media life sebefuna wena uwayiblessa labo uxakeke manje uthi kanjani we hayi ngeke mina ngiyakukhola ngoba ngi-Ashakando ivoice yakhe iyodwa ikita zamadlebe bese uthi wena utsho ngempela sipha yazi usipha ungimele. Good morning my everyday crush. Thandazana uyaphila ubani ngempela ongajola nawe sile ngoba uvobe nje ngevoice kancane mfethu abafana. Ngiyabonga guys ngiyaglowa shuthi mangase ngibe ne-boyfriend ngingaglowa more. Emkhubu iyatholakala noma ungajoli true yazi owakithi ngempela wena iyatholakala. It's sad guys you to be single. Yeah, it's very sad mfana. Kubuhlungu uba lothi kubona uzenza wena sakhiwe yabona. Hello siliwakithi. Hello dadewethu uyaphila shwabade. Ngicela ungikhonzele ngcane umtshele ngiyamthanda angisena mama. Uyima wakhe khuleka wasekhaya wena. Kumele ube wedwa uhlalaphi. Yazi people forget. Indawo ohlala kuyona doesn't say who you are and angeke ube ungayishi indaba ehlala. So fanele ngithini ngiqamba manje ngithi ngihlala eDurban North noma ngihlala eMhla. Ngwasenanda uma waba namandla wathola ukuthi athenge umuzi eNanda but ngakhulela eMlazi. Ngizalwe eScottburg lapha eRenisho Hospital. Ngahamba ngayohlala eMlazi kaK most of my life. 2006 uma uNkulunkulu wamupha amandla wathola umuzi ematendeni eNanda. Ngihlala eNanda mobona wena ukuthi iNanda ayikhambeli kahle nani seriously. Indawo
indawo yona umuntu. So nje cabanga ngihlala natendeni kasi kudala. Hawu mfethu yazi umakhelwane wena. Hello Mawande, mama kaManani umuntu unjani? General ngiyakubona ngiyaphila. Uyanwemana. Yes, Portia, how are you? Imak. Wena no ayikho leyo. Shabade nonkosi. Mrs. N, how are you? Ngithanda isizotha sakho mama. Thank you Manqamu. Unjani? Uphila kahle? Uphila kanjani vele? Meaning, it's sad being single. Yesterday I was sleeping alone. I felt it. Sihlezi silala sodwa ayanda. Hawu. Ave ngikuthanda nami lolo. I love you too, Noxy. Inhliziyo kuphela ingajoli. Okunye cho. Exactly. Sharing is caring. Otherwise nizoba single. Wey hayi. Hamba ubashare. Ngcono ngaphandle wendoda eba straightforward. Ithi mina isilokhuze isithembu esasekhaya nawe ungena uzazi. Ningafuni ukusebenzisa isithembu futhi ukufeza izidingo zenu senifuna ukuchithela izingane zabantu. I love your voice Wesley, ngikufakele isavana nyana. Ungangifakela Vusi. Capitec wami nje uyasebenza. Vele this weekend siyageza ekhaya. Asikaze sigeze since mom passed away. So nje ini imbuzi phathinyana. Abake still right wethu lutho o iglo enikunqane nomsavo. Iglo yomsavo. Hayi man nikwazela emlazi Sean. Ungazela kephi nemlazi? Ngigenge yamlazi too. That's true. Where I come from shouldn't affect how one feels about me. Exactly. And angishawa nje amahloni. Enanda ela ngiphuma khona. Ngihlala khona currently. Ngenze njani? Ngithuthe ngiyohlala eMhlanga. Hayi ngeke. Sicele OTD guys. Mina uthisha obuza umngani wami ushaba uQ oshayela ama OTD. Mina this however angazi nginqana nokusukuma. I bought this last year ka-legit ingubo yodumo leya ka-Mr. Price. Yeah, I think there's amakhala sibe I did, and then I have these shoes. Ziyasho kulwethu. Cha amacici Truworths ikhanda ukolek braids by Kolek ulaphayana eWindermere. Oh baby ube nosuku olufana na oluhle. Ngiyabonga Nompumelelo. Ngiyabonga Mandisa. Ave ngigqokela kahle. Ngiyabonga mama. Ngiyazama nje abokuhlanganisa. Abo ngishoda ngemali mhlanga nemali. Hey Suffocate. How are you feeling my ex-girlfriend today? Diamond. U-ex. Angikhumbuli ngitshola nawe. Ngiyabubona ubuso ukuthi bukhule kakhulu, sukhule kakhulu. Not really. Abanye bathi ngo-1989 kade ngithi 37 ngo-April. 3 years to 40. Hey, kade. Unjani mama? Ngiyaphila Mrs. N. Thank the Lord ngempela. Thanks God for the toys. Hey guys, I've never used those. Hey. Honestly, okini kuwe. Oningi kukuwe. Hi Mrs. Long. Bafuna imali abafana bayifuna. And next time uzobona uzosisi, please see me. Uzo ngikuthanda Shabade nami nguNonkosi. Uzo uyeze ekhaya this weekend. That's my childhood best friend. That's my sister. Uzo umuntu ngisho ngathi uyeza manje kukhona amanzi no-anyanisi efrijini angeke ngimjikise ngisho ngalala phansi. That's the friendship and sisterhood we have comes way back.
Imbuzi party siphe maphi nenande mina ngihlala ematendeni. Nami ngihlala ematendeni Mandisa eNewtown B ngase number 7 esikoleni. Ngiyakuthanda nami iPhemi. Yebo emlazi sifuye ekhaya kunamatekisi amanye ahambela ka-M&R. Sipha mhlambe ngiyakwazi-ke, are you almost the same age as me or you younger? Mina ngahlala ngakhulela Kego 1095 ngisakhumbula ngisho inamba yocinga yasekhaya. And then thank you Carlo. And then ngabuya my dad's side banekhaya futhi kayu nginekhaya kayu. Mengifika kayu ngafika ngaqoma baba Montezi. Mengiqoma so ngagcina nami nginekwami kayu. Kwasho ukuthi-ke usisi decide ukupakisha waphindela kubo eNanda. So yeah. Sithandwa sami, hayi Mzamambo njani? Uyaphila gogo? Awagcina umtholile umuntu ozokusiza endlini. Yes nokuphila. So far ufike last week. Ufike mhla 3. I'm happy bandla. Uyazi ukuthi kuhlezi kunjani. But I'm happy I think fanele ngimthandazele manje uNkulunkulu ukuthi sigcinane. Morning Mashongwe uyaphila. Thank you Carlo. Wazwang bless. Good morning Azi. Morning Hlabisa. Yaphila ngiyabonga Vuyisile. Avunomoya phansi kesana ngiyabonga. So hi Mabizo yaphila. Ube nosuku oluhle nawe Shamazi. Hi Ceci yaphila. Sawubona, yeah, singing bonne. Guys, I have to love and leave you. Ngiyantanda. Awungena emsebenzini kuba umamkhula. Sengiyongena ke mngani wami, yes. Nje kuyaphila kuku. Mngani wami seyaxosha ukuthi angihambe ngemsebenzini. Good morning Vuyisile, how are you? Mina ngikwazi serious, ngiyakwazi mokwazi ePinetown. Udlule khona sothi qu eTops ngesipheko. Ngithini ePinetown is the other direction. Zama, I love you too. Sawona wedala uyaphila ngiyaphila Thando Luhle wena unjani? Maze cha kodwa siyakuthanda siswa ngasekhaya. Mrs Cele ikephi ngakini? Ikephi ngakini? Okay, bye. Lo mfana Leah Shame. Yeah, ngichaza have a lovely day ungayeki live. Mabizo ngizokwenza njalo. Sengizoba live ntambama yes njalo. We'll have topics esingakhuluma ngawo. Siqala namhlanje ntambama. Ngiyakuthanda nami Thando Luhle ngani kancane ngiyaphila. Zama hi uphi Usabelo my brother. Nginengane esibongo sayo Usabelo and my brother ulama mina ngimaus Usabelo. So angazi ukubuza muphi. But I'm thinking ukhona Usabelo. Ngiyabonga nokuphila ngizosebenza kahle Thobeka. I love you. What time cook? Let's just make it 6:30 7. Ungane useka umuzi wami ukaBi eNanda. My fam is from KwaMshayazafa. Ngempela shuthi ngempela yazo ungasekhaya ngicela ukuzohlala nawe hey ngikuthanda all the way from Gauteng. Nkosi ngiyabonga sisi. Uva nawo umndeni eThekwini mawuvakasha bazi ukuthi ungibone yazi ngibe ngibheka uncane ngale sengifile ukuhleka. Ngisazonipostela ama video. I think I made post this morning. Ngisafake yodwa yancane ama fans akhe. So ngizo add amanye manje. I think awu2 noma u3. uNkulunkulu anibusise. Have a great Wednesday and going forward. Love you very much.